Hey lokhuza le series iyaqhubeka Jacinta series yabo umnikazi we-truck nje la eSouth Africa noma eKZN ono driver ongayena wala hayi ngeke kuyabheda lokhuza kuyabheda hayi abazwile welokhuza uma kuwukuthi u-truck owner no driver amaphepha banawo hayi kuyabheda hayi home affairs number nangu home affairs kulo immigration Jacinta abazwile hey lalela wefema driver mawuzazi ukuthi amaphepha akho awalungile ngempela bawu7 manje cabanga isikhathini manje 7 kuyabheda ngempela bafowethu nodadewethu asenze into eziright ngesikhathi eziright I think ungasho ukuthi angutshelanga ubhuti omdala nangu Jacinta tshela igenge yakho kuyabheda angisabisi ngcono uba ngisho kahle namba abantu bawu7 ingane zabantu zoba seyiboshiwe nje sokufuneka ubail kofuneka amaphepha mayifike iona nayo faka phakathi emgodini uyabo so please asenze into right ngesikhathi right I thank you ngiyaphila amadoda ama documents and one is South Africa ngaphandle ngama documents nizali lezwe If you apply for the Moses officially, you must apply. Where is the driver? Driver. You are the driver. Who's the owner of the truck? Woman. Okay, the owner of the truck will be charged. Yes. The truck will be pounded, and then when the owner arrives, he has to charge an arrest. yes, an arrest. That's what I'm check. I think let's do that. See, What's the truck? I'm looking up on you. What's the truck? People actually shoot my boat. I'm an accident. I'm supposed to know that I'm just my boat. manje hey lokhuza asivele lokhuza kuyabheda nakuba ngoba sibhizi lapha noJacinta yabona nibhizi noJacinta lapha siyabonga kakhulu mfowethu thank you so much thank you